Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel sicela ushaye subscribe, ucele phela nohleli nabo besubscribe ukuze ngokulandelayo bezothola usizo nabo ngemithi nangamaphupho. Lokhu ke okusesithombeni noma ngithi lo muthi ubizwa ngokuthi umvunguthi. Abanye bathi umfongothi. Kanti ngesilungu kuthiwa i-sausage tree. Kususela kulezi zithelo ke zawo ezilengayo enizibonayo. Njoba ziyigumbaxa nje. Zibukeka njengenyama ebizwa ngesausage ngesilungu. Ake ngiphawule ke engengikwaziyo ngawo lo muthi. Ngisho ukuthi usiza kuphi. Yabo. Lo muthi ke uvimbela umphezulu ekhaya. Ingakho ke abanye bawutshale nasemakhaya. Kanti lo muthi muhle futhi nasezilondeni kanye nasemanxebeni. Kuye kusebenze impando yawo lo muthi kanye nazo lezi zithelo ezilengayo. Kuyangena ke ezimbizeni ezishisa izilonda ezingaphakathi kanti kuhle futhi nakwizilonda ezingaphandle. Lo muthi uyayigayo ke ugaywe impande nezithelo ndawonye uma sekomile kwenziwe impuphu enanyekwa emanxebeni kanye nasezilondeni. Izimpande zalenduku zinhle kakhulu nasekucijeni ubhoko lwesisu. Kwazise zishisa izilonda ezingaphakathi kanye nezingaphandle. Izingxabu zalenduku ziyakwazi ke ukugiya zizodwa lapho kwezokucija ubhoko lesizu. Ziye ke zibiliswe zibe yimbiza ephuzelwa ukuvusa nokuqinisa induku kowesilisa. Uma ukuthi ke khona okudingayo noma udinga usizo ke ngalomuthi usungasithinta kwinombolo ebhaliwe ku WhatsApp ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele lokhu okudingayo. Ungakhohlwa ukushaya subscribe, usilandele nasey'nkundleni zokuxhumana, uthenge konke okudingayo. Nansi inamba ngizoyishiya, ngiyabonga.